Okushuthi ke sicele ke abantu ukuthi abayeke ukumhleka ubhuti ngoba isifundo lesi sokuthi yathi inkosi inyanga yezulu umuntu mase sabathena akabe nesihlabelelo neBhayibheli. Shuthi ke njengoba sabafana begceka akumele siye ngokujwayela mhlambe yabo. Yebo bhuti wami injalo lento. Noma ngabe uzalelwe esontweni noma ngabe unasiphi isikhundla esontweni kodwa mawuphakama phakama ngesihlabelelo usiphethe noma ngabe uhlabelela amathalente ke phakama ngesihlabelelo sakho usiphethe esandleni. Kukhulume izwi emva kwami ngendlakadla lingangincengi lingibuza isihlabelelo ukuthi siphi isihlabelelo. Oh so buphakama phambi konyazi. Yes. Uyoshumayela ungasiphethe isihlabelelo ngoba uthi umfana wayegceka. Yes kunjalo bhuti wami. Wathi usahlabelela kwase kushiza elinolaka la kubuza ukuthi siphi isihlabelelo. Yebo injalo nje bhuti wami. Uthe leli izwi leli selikhulume kanjalo kwambuleka lenkungu emehlweni kwase qhamuka isihlabelelo kungasathi siqhamuke sase simbuleka kwase kuvela leli verse leli engiqhamuka ngase ngena kulona bhuti. Manje inkosi yami ngelithemba lami wasuthula kwase kukhala upiyano emva kwalapha ngawuzosuthi elale mahla. Akekho bhuti wami umuntu okunika isihlabelelo. Ngeke ngitshele ukuthi siqhamukephi ngoba siqhamuke kwangathi simbulwa umoya. Sambuleka sathi ngathi simbulwa umoya ngase ngingena kulelo verse lelo bhuti. Engingakusho kubalandeli bendaba enkulu na kumhlaba wonke ukuthi ngumntwana wakhona lapha esontweni. Okwenzekile akusikhona ukuthi kwenzeke ngendlela yokuthi into ebengiyihlosile. Into eyenzeke nje nami ngingathi yenzeke kanjani. Kodwa ngokucabanga kwami ke uNkulunkulu indlela ebefuna ukuthi ngishumayeze ngayo abantu noma ngazise abantu umhlaba wonke ukuthi isihlabelelo uma uphakama phambi kwabayingcwele isihlabelelo sibaluleke kakhulu ukuthi usivule usihlabelele. Noma mawukuthi umuntu osubungafundile-ke bathi uvula lapha kubabamkhulu noma kufundwa umthandazo uvula lapha kubabamkhulu ububabamkhulu. Isihlabelelo sibaluleke kakhulu eNazarethini. Ngiyabonga. In the bank you lose.